ozokhulumela iHome Affairs sicela uMalumbheki ezingaphambili. Ngizohlala kakhulu kuloya ukubhaliswa kwabantu ekuzalweni kuze kufike ekushoneni. Yithina kuphela umnyaka okuphoqayo ukuthi okungenani empilweni uvakashele kathathu. Okokuqala uzovakashela lesikhathi uzelwe. Ngiyaphoqa lokho oluzobhaliseka ube nesitifiketi. Okwesibili uzovakashela lesikhathi sekufanele wenze umazisi. Nokunye-ke okungaphakathi naphakathi. Okokugcina uphoqelekile ukuthi uvakashele lo mnyango lesa sikhathi abakini sebekubiza